Baba. Awu make. Unjani? Hayi ngikhona make. Hey. Ibiyaphi indlela na? Hey ngibuya ngala ka make Gumede yathi. Awu phela mina ngimangele ukuthi sokumele isikhathi ukuthi kanti soyele kumake Gumede. Eh angisho mngani wami sibuya ko Zimba besiyeleka mama wahluphekile. Senoyindalo kumama wahluphekile. Angisho baba ngicabanga ngathi ungitshela. Sundaba kanje. Eh. Eh bese ngoba lo hluphekile ufana nakho. Semavana naGumede ungena njani? Hawu angisho nami ngicabanga ukuthi angangithathela wena. Hawu nje mara hey kepha nkosi yami mawungibona mawungibukile nabakithi ngaka mina ngingavana nakho phela. Phela yathi kunale nto yokuthi uyakhumbula mhlazane sibopha lifimbo. Ngabopha lifimbo ngithi mina ngiyohlala nawe ebuhleni nasebubini. Sehluphekile mina. Uyangena ngoba nawe indoda phela lingeka kunabela lokulapha. Oh, kunokukhuluma kona. Eh eh ayithi sikhuluma kona. Uthi wonke amadoda alingeka. Amadoda ngeke alingeka kona. Alingeka ngiyavuma kepha mina ayikho. Loya mgumede mina ngamnisi. So ngilinge kanjani mina kulingeke lokho? Ngoba siyawabona kula madoda amakhala amaningi. Phela mina uma ngabe nje kungaba nenkinga labathi kamnisi kunenkinga. Mina uyangikhipha la. Kunenkinga kamake mnisi. Nangabe kumele nje kube netinhlawulo etikhona tizabe kumele tigwetshwe. La kami la akwenziwa. Ngoba wena uyahamba nje bafati babhisi bathenga tintfo bathengisa balima lemasini wena lokwathi kona uvuke ekuseni ugijime kumake Gumede namba nihlaselana nebantwanyana yini nje le nto leniyendaba ayinamphumela next Baba ngisho nami bengicabanga. but usizani kungaseyinkinga yakho sasa kuyawusala ngawe tindzaba ngazi lo make make mnisi usanzathi uyawuthini kuloko Kona bakuqinisile ngoba uyakutshela amaqiniso kepha awumameli musu uma ngikhuluma nawe ukuthi ngiqinisile uma ngisuka la la uyasuka ucabanga kwakho wena muntu wakho umake mina umake gumede ngeke ukumamelayo Ayisho baba imngani njengemngani. ayikho le nto nje angivisisi nakancane ngicela nje ukuthi iphele le ndzaba yenu makungasinjalo heyi sathi Tshela babemkhonto akunike ikorobela Umntwana hayi Madlamini, makwase. nalo make akanamfundo. Ngithi tshela makhubela Tindzaba takogumede Akunike gobonzela. ngamnisi ngamnisi inkinga yami gumede wentani ngithanda abafati Mara ngoba umntwana inkinga yami ngabe mntwana wami omkhulu ngithanda tintombi inkinga uyangikhomba mama ngoba ngiyabiva kwathi hey akadlali isebenzi yena vele usikhiphe Umsebenzi. bekanegusha noma isibhambeka ngisebenzile lo mumatiwo ke ningasukela umuntu nje lomhlasela ekhalakhe akangeni zawo yena sekudlala udaba Hayi, lo mama masemtshela yena ngezindaba zakhe siyamazi lo make ukuthi vele uthumela labantu lomntwana akhe ngisho nalo mntwana akhe wokuqala loya uhambile usejuzi ngenxa yakhe umthumele um umthumele bekamnyenzisela lomunye baba wabaleka lo mntwana ayimnesi nkosi yami yathi ngitawufela lide umhlaba ume ngalenye indlela utokushiya etindzabeni makigumede usele bonani ukuthi nenda njani angithi nibafati nina Hhayi mina baba njengoba songitshela ngeke ngiphinde sengizohlala nawe la ekhaya njengoba isihlala siwa angisaphindi awuvaka kube njalo.